Welcome to the girls talk Bafethu episode 2 Bafethu, and you're still going down Bafethu season Simba. So Bafethu, let's introduce, as you can see, the sweet hands. To the sweet hands. It's your girl Nostro Finance. Catch me on Facebook. Don't forget to like, subscribe, and follow us on YouTube at Baptist Easy Podcast. It's your girl Mati or Nostra. Manifesting videos on Facebook. Thank you. It's your girl City of Fresh. Oh. So kulenza ama periods Bafethu lichini ngayo WhatsApp namhlanje yini 29 namhlanje 29 so vele abantu bayonqamula ama periods like I think ukuthi icycle ama periods ne into natural, understand, and bakhona amantombazana lala nabafana bekuma periods and i wrong lento le cause guys nikhulisa abanye abantwana nibafakela like isichitho isinyama akusisinyama kanti laba abafana bayalayeka wayibelala nabantu ukuthi kuma period musuyeza mayehla mara wona abanye ka bayafaka kuphela obviously ugeke uzostop ukubleed bese abanye badla abanye baphuza ivinika bedla ama-lemon no obviously guys ne mamhlanje mawufuna ukuyobona umuntu wakho ungena plan usoyiphuza ivinika guys guys uphuza ama-cup out uzonqamula angithi ufuna ukuqamula icycle khona uzotholisa kahle uzotholisa kanjani inyama ibo vele uzotholisa kanjani ngeke chu yebo 2 cups udle nama-lemon amanzi awom nevinika if ubona ngazathi ivinika ikhambeli kahle icoke notswayi ayanqamula ama period mawufuna ukuyobona umuntu wakho njenga namhlanje abaningi vele bazoyenza kanjani i29 madeni guys ninganqamula ama period ne because of manqamula ama period it's not like bazonenza into ecacayo and stuff you know so manqamuli yabe continue elinye day izoqala ngelinye la manje kodwa lobephuma west because of I think we stop icycle exactly preaching. Preach cable. No, should I call them just say I will give it to Tabeko, my pillows cut one. Nabanye bayakudla kuma period athi sobona khona. Sobona khona. Yo. Awufana mara ba snacks. Bafana hayi ngeke. Yo sesikhuluma indaba yokuchamisa umfana. Chocho. Mina ngikaze ngachamisa umuntu. Awukazi? Mina ngikaze. Na Oriana. Mina yamuzu na Oriana. Guys mina ngikaze ngachamisa umfana. Vela ngizenza izinto lezi zokuyenzana. Yimi loyo. Ngitshiji namanje mo. Ngibuye kumemhlekani guys. Nangumuntu uyahleka uhlekani mina ngisaseyitshiji guys sicela ukuthi you must catch me on ematshitshini yebo and futhi bayibiza ngoSeptember ngihamba ngemhlangeni ngisho nalomfana engilala naye uzomangala ukuthi ngiyitshiji memulo buyaya ngithi mina ngiyakhuluma nithi mina ningazi ngidume nge-sex tape manje uhleli namatshitshi ngihleli namatshitshi guys explain ukuthi nenza njani ngizonika ama-tips Let's see into this our girl to that you teach but don't amasu chasu thola kwi highway. Mara okay singikutshela guys ne as long as ungena proof yokuthi udliwe kubeka utshela abantu ukuthi uyitshitshi exactly abana proof mos njengami guys azihamba ngidla bangifaka isandla kodwa sitshitshi Sandla sonke sandleni. Bafaka isandla sonke esincane. Bafaka bakweni umuno guys umuno ayisoni mina ngisasho ukuthi ngiyitshitshi vele and mina othi yena wangidla ngizombophisa anami ngicole wathi wangidla ngoba sho ukuthi wangidla ngingazi ngiyadlala wangitaze ebusuku mosi wangitshontsha mina othi ke wangidla guys nimtheke lapho kwamele siqede sifuze babami ukuthi ukudlile loya u-Irishman lethu ubani
Ubani loyo? Baba. Ubani? Amazi. Akasamazi. Search Irishman Lethu on Facebook. Uzobona vele nje bebabili lapha. Siyathandana kwasesontweni asiyenzani. Oh. Manje yenza kanjani? Nayo uyitshitshi nami ngiyitshitshi. Oh. We are chichis together. Yeah, both chichis. Yebo. Indaba le yabogela abathanda ukunyeya laba bebenuka bengcolile lithi. No guys, abanye bageza mabe groove. Why? For why man? Uthi umuntu edluluze ukuthi sizamkhipha ngeza maye groove phela mayazi ukuthi yohlabisa mara nakhona kuyafana guys mina into engizoyisho ukuthi ni angeke uhlebe umuntu ongcono kunawe why ungamlanda umuntu or uhlebe umuntu omsabayo bese mase sekakulanda lapha yasozenza wena ivictim nina niyathanda ukuhleba abantu kodwa lapha mase benilanda nizenza ama victim abolile yo nithanda ukuzenza ngama ghost futhi ngevivid niyangibhora nina niyazikhohle ukuthi nibabi mara niyathanda ukuhleba abantu abangcono kunani abahle kunani abagqoka ngcono kunani yo nina nokuboleka impahla omunye futhi uboleke neqathulo ze best friend yami siyazifuna iqathulo sisi siyakubona lokho uya uploada ngeqathulo zakhe this time waphuma khona ifile othulo umyugelo waboleka ipaint khathi ama-district naboleka kwayo yebo guys bakhona abantu ababolekisana amaphenti right yebo let's say for like example umngane wakho unepenti elisexy and wena kini bakuthengela ama-full bhahaza yabo and namhlanje ufuna ukuyokhumulela umfana uyofika mngane ngicela ungiboleka iphenti lakho lelesi hawu manje mawuzahambe emfaneni ne-full bhahaza naye bathi uyakhipha ibhruku ebona ukuthi hayi ubekwe nesitayela manje mawuzohamba nomfana ne mawuzohamba kumfana ogqoka i-full bhahaza ngathi niyenza i-wrestling sexy baba sex yabona ngokhumula eslow umbhekisa naye as a key mele ubheke ikhamera sa ube ngathi ubheke yena umfana umbheke sex model hey but speaking of indaba yamaphenti kunento le yamajidi ama-curtain dye la amanye ama-dye hayi guys yabona njengana u-Irishman Lethu. abolethu bakunda ikhanda bashile la ikhanda liyibhasi abaney'mpandla mara bafihla impandla nge-curtain dye kanjani mina sihlobo lo ekhuluma ngayabona la abanayinwele ufihla like bafake ipolish abazi abanye mabeke badayi bathathe ipolish ama-dye ahlukile ayi-green ayi-blue ayi-blue uyazafaka ama-heart ama-face aset mara nge-face aset bulele kanti ufihla impandla yabezibone bulele and futhi nje guys nendaba yama-curtain dye mawumfana mawuzenza i-curtain dye guys ngicela uhambe uyogunda kahle manje nina ama-curtain dye wena qala lana hayi guys lana engathi abanye nigunde ngesikero nantana ngathi yo ngathi i-razor ngathi bebapracticela kuyo omunye babone amakhona aqala lana mara guys gundani yona ibahle yo manigundile anijampisa ukuthi kodwa wona amajida la anuka umlomo mayelishela lithi guys azanginitsheleni guys umuntu sometimes akanukisa umlomo maybe akacubhi maybe sometimes vele umlomo uyazinukela because of izinto azidlayo nidla amapuzi uyabenenkinga yamazinyo badla amapuzi nalamakuke nakhothayo uyanukisa umlomo yebo badla amapuzi laba mara kurong ukuthi udla iphuzi yentombazana mara ufika umudla ngekhondom ubhizi kanukisa vele nalamakuke neyilonda ubhizi umuncane nekuke neyilonda wena omunye lapha sasimqhuba ipimpula sisho mnganivula siqhubele sasimqhuba nje athi ngikhululeka le pimpula siyalikhama manje angazi pimpula yithumbu yini kanti kuyithumbu yo umuntu samlalisa sona kwaba
ngathi uzoteta saqhuba ipipi yo yathi yaflya le yathi ngeke yebo phakathi manje sasifuna ukulipitshisa mina ngalipitshisa ngafaka isandla sami nami nje mambamba ngathi ngizokuyenza yebo sebengakhona ukuhamba yabo izinto ezinjalo so thina kumele ukuthi mayelala laphaya simpithize like manje umjito owayesidla ke wafaka wadla kunjalo lo yamfana kunesilonda musi musingele njalo ukudla kunjalo wadla kunjalo wadla raw futhi kunesilonda ugel thina sithola ukuthi ugayi wangamkhothi isilonda lokas futhi ngoba isilonda siyashisa phela aloka simanzisa ukuthi sigodole kancane yabo yeah but kule ndaba le ukuthi abafana bachaya inyama enkani abafostayo yo uzozani ngitsheleni uyizingene emuva cabanga ngeside uthi hayi athi ngizofaka ikhanda phela sothi kancane 2 minutes athi ngizofaka kancane mase efakile athi ngizobiyekela mase ngibona ukuthi suyisuthini mangayisuthi khona lapho ukuthi mawulele ne avela aqale kancane ukubrush ibele yo nawe yazi ukuthi lebele mara brush kamnandi mara ufuni baba brush akufaka isandla ephentini agcine sekudonsa grab esondela faka kancane ne bese nawe uyavuma ngekhanda lakhe elikhulu next thing sokukhamisile la kuletha yo ngeke guys mina siyekile and abanye futhi engizoyisho ukuthi guys umfana just because ujola naye mina ngulale naye every day nabafana beye kuphanisha bogeli ngesex ngelani phanisha every day because idala abela uzolala ngaka baby for 3 years mase kuthola uyakumithisa ukudlela indlala yonke abelama lo yes ayiphele ngeke yo 3 years bakhona ama spams ekhanda masiyo ama spams awasahlala ngala sebefina sekhanda cabanga mina vele nje bengizoyisho ukuthi abafana namantombazana kumele bayeke ukwenza isex until baze bashade but how would you feel umjida sele 3 years engazi inyama ezo married before marriage before sex guys marriage before sex mina nizigcine niziphethe sex ayibaleki sayithola ikhona soshikona ningasa from today okay ongasa seyijijimela qale today abe celebrate angasanikeza abafana aziphathe kahle ahamba isonto alinde umuntu ozomshada ngisho noma sokuthiwa udume ngetrain stop ukwenza ama train usiphathe kahle like yeah ungasayenzi yeah so itheory leyo ukuthi ayibona yena ngathi nje ukuthi ziproven ukuthi mawugele engalala lo mjida namhlanje maybe ezilala lo mnya after 5 years yabelokhe ithithi yebo guys singintshela once ungalali nomfana once like ungalali nomfana for 1 week so ijiji mntaka mama wena ngisho 2 days nako 2 days ni guys maybe restore ujiji yebo uyena ube ijiji akuna evidence maybe 2 weeks sorry guys mina into engizontshela yona ngithi mina once wabhebhisa umfana mawuhamba mawusuka lapha ya manje ngaqeda kwenza azizo the moment iniyeka so ijiji mntase wena akana evidence ukuthi noma ungayeka 2 months uyabuye pure virgin angibonisa ukuthi ukhuluma kanjani empetheni sorry man yale imama ngithi yini ngabe ngithi baby ngiyamnaye kuphela masithi uyangithola yes sengena ngisino like ngithola uthandiwe hayibo wenza njani mina khala njenge China ngibena ngivuka idlozi ngithi mshana faka ipipi ngizokuvulela into zakho kodwa labo gela abafeba bemithi lithini ngabo badliwa benjalo ngithi futhi umuntu upregnant but kodwa still uyaqhubeka mina into engizoyisho ukuthi ingong naleyo ukuthi ma upregnant ngumfana oyi1 ujole nabafana ba different upregnant ngesisu somunye umuntu you understand udliwe kunjalo and bakhona abanye ba fake izisu
babambisa amadoda abantu amabhantshi yekelani abafake izisu basho bona ba-pregnant but abekho pregnant just bafuna ukubamba indoda bafuna i-attention yaloyo mfana loyo even if babona ukuthi umfana akekho lapho bakhona abatrap amadoda ngezisu ezingekho mara guys azikutshela lento leyo yokubamba ibhantshi yokubambisa abafana ibhantshi wrong guys mele siyekeni yo ma umuntu mele ube nabantwana nomuntu oyi-one hayi abantwana bakho bebe ama-crayons omunye nobaba so no mele siziphatheni kahle even if bathu yenzile imistake kwaba nengane yakhe eyi-one na mina vele ngibajaja abantu shame aba-pregnant bejola too much because why not maye namhla seyepruvini ama-frontally expect ukubona njani guys mina into engizoyisho nge-frontal ukuthi frontal ayifanele wonke umuntu majensi nina guys umnyama uyafaka i-frontal eyi-red no not even also that guys very frontal ayifanele wonke umuntu ayihlali wonke umuntu akusiwo wonke umuntu like ofanele ayi-frontal but it's nice to have a frontal mina ngisho ukuthi ningathenga ama-frontal thengani ama-frontal guys sinizume sinigudleni ku-Facebook not a problem stars girls mara guys i-frontal ifuna kube ngathi ingahambisana ngobuhle ingalwi yodwa and hayi wonke umuntu afford abanye basewahoshela namhlanje Naomi just imagine mare boss sefaka i-frontal namhlanje uyegesi befanazi ka abanye badulisele so ama-frontal shut up again frontal bakhona badulisayo for obviously phela guys sengintshele that's why izolo in the previous podcast you can go and watch it bengisho ukuthi i-hook up like bayenzela ukuthi be-maintain standards sabantu abanama-frontali ama-nice dresses you understand angeke batsho umngane wakho yabo ukuthi siyaskimana so mina uhlezi ngibona nginama-frontali ngidlala nama-big boss angigqoka kahle wena uzofuna ukufitha inami you understand yinto i-peer pressure nje yenzisa abantu izinto obvious ngaba nabantu benza ama-hook ups nawe uzowayenza esigcingeni vele uzowayenza yebo nokugeza kubalulekile today guys nenkinga yamakhwapha ithawula alikhali ithawula lo owatheni iphenti itshintsha after 2 days especially guys ngiyangitsheleni mina ke indaba yephenti iphenti mele lishintshwe guys phenti mawuyintombazana phenti ifana nephenti especially abantu abawuse-groove maqeda ukuchama like siyakhohlwa ukuthwega yabo iphenti libe manzi la and lewa mchamo lobunukisa iphenti that's the problem yes you understand so guys faka amandla faka amanzi beka amanzi thela amanzi evaskomini uyistima ngani ngepheyili uyistima ngamanzi ashisayo abanye bafaka i-anyanisi abanye bafaka igaliki abanye bafaka isnefu kuyadependa neyiwasho yebo phela ngithi bafuna ukuthi ibe tight namadlozi asize ukudonsa inyama ukhala njengechina uthi ukhala yebo ngifake lonke mshayeli ngizovulela into zakho no guys manje i-steaming abazali bayi-advisa onjani mina ngabona abo-doctor they actually allow you ukuthi like bayavuma ukuthi umuntu astime you understand mara nanipeta ngokuthi manje senifaka ihlahla manje phela abantu iwasho igeza ngazo awustimi ingquza mani mara khona abanye bafaka amatshe futhi yabo lamatshe laba bathi ayanciphisa bafaka amatshe phakathi la abathi ayanciphisa like yabo mawulalele nomfana onento enkulu ufaka nesalt abanye bayayigcoba beyifaka ufaka le yalitshele la inyama zakho ziyava akayidli njalo maye ngafuni fuck mara wathi ikhamisile ithe komora angeke azawe lutho angeke azazwe next umntana abantu ilanga lonke ethi so bhekena into yakhe la uzwani mara batsho noma incane yakitaza mara tisihle uzohleka omnye khona omunye khona ukufaka isandla kanje loyana wangifakela itrauma isandla sami siyangena emizweni yakhe uyibhakela sonke waphusha phakathi ntwana like yazwenza wafaka itemponi yabo manje itemponi isho ukuthi yagwinyeka yangena phakathi wafakani itemponi angithi itemponi yini itemponi
mawuse periodini Uyakhona ubamba, yeah. it don't discuss yabo tampon wafaka i-tampon manje tampon sho ukuthi la hlala esiswini or something manje bokumele simkhiphe i-tampon ngambuya ngamtshela sihlobo buya ngikufake ngikhiphe yimina ngaqala ngafaka unoyi-1 hayi ngabona ukuthi kuyadlaleka musi ngafaka 3 again 3 4 ngathi ayisihloko ngikhipha mina ne-tampon ngafaka isandla so sangena isandla ngangi-traumatized yo wamona ngafaka isandla lapho mina ngidinga i-tampon ngayithola ngayikhipha yovesi laphana manje umjito ohlabaye nawo ufa usasele impact mara abafana bayamthanda bathi umnandi bathi uyashisa baba Ufaka isandla yebo noma singaze sifake isandla Bathi ubhonga kamnandi. bathi ubhonga kamnandi bathi khale enye into baba bathi yo ngathi yo basho and yena uyanikana and uyayinika and guys ngibone somewhere yabona ukuthi i-health what bafaka amathende guys abantu mabahambe bayotesta ningasapho ungene emathendeni ni-test status senu so that you know if you're positive or negative guys please because of nigulisa abanye abantwana so go and check your status and I'm not saying ukuthi you must tell people your status the only thing that I'm saying is just go and check your status make sure ukuthi everything is proper you are proper before you start sleeping with different people you understand yeah so that we don't make other children sick yes ngicela ukuthi see you back after the advert. Hey besties, don't forget to get your nails done. Phela sivaliwe ikolo manje and siyazi ukuthi nifuna ukubuka abafana. So it's Xesha Mtunga on Facebook and ngizofaka i-price list yakhe. So you guys should definitely go get your nails done, yabo? And we are back from your ad. I hope you enjoyed the ad, guys. Basi on about condomizing, guys, I think, ne? Yeah. Well, guys, I think ukuthi man have into mazami igqoyisa umfana i-condom. Yeah, because I think abafana bayabhamuza ikolo bayayihlaba ukuthi banimithise. Yabo no not ukuthi banimithise guys ukuthi banigulise hey Mara not for kumele bagqokise kha. Ayikho condom. ha nizogula thandiwe no Tshela thandiwe okay nothi Ayibonke abafana bayathanda i-condom. manje bayangayithandi Awuna choice. Ana choice. Deke ngamanje. ngiyadlala guys vele mara ungadli i-orange line-capital lakhona Ngisho awudlele ephepheni sweet. Thank you. Awudlele ephepheni. mara mina i-chapis ngidlele ephepheni ngiyantshela guys i-chapis ngidlele ephepheni condomize guys ningabamameli abothandiwe Nizomitha nizokhula guys. yebo and futhi nizozala abantwana babi man yes abantwana Niyathola mahala esibhedlela emakliniki. abantwana benu bafana nabo makhadi nina bafiwa abantwana abahle ngibabonile Uyamvala so mudla umvalile, uyamvala so. mara like I think ukuthi mele like abantu kumele ukhethe like umuntu ozoba nomntwana naye because of ama features guys yo bakhona Umntwana lisiyi-1. ena mara like si understand indaba yelihlo ngani ne Ukuthi mawumisa ngama kathi khona abanye abafana babi khona umuntu somewhere in the world in love nomuntu ofana no KK Mlawuzi ngeke baba ngeke phela uKK manicimile mara indoda yinhle ngamandla wayo. Indoda yinhle ngamandla wayo. no guys Mara fact guys. Guys, umfana Yini kusiza ngani umfana abe muhle kodwa ezocela imali yogwayi? Kusiza ngani? mara mina ngitshele abafana abahla abafana bampofu engiyadlala guys ngeke yo Nalaba abahla bakhona abafana bampofu ne bakhona abahle bakhona abasizwa ikhala yeah mara nje abafana in general bakhona abafana abamnyamana abahle yo nabamnyamane mara abamnyamane bahle and ngizobathi abamnyamane abamnyamane uzani thina simcoce njengechina baba so don't forget guys ukuthi ni attend umemulo wami and my ceremony sonke. unayo umthanda ngasijiji yena mina yichi Angithi mina bangazi nge-sex tape. So mara bathi mina guys ngiyi-virgin again and futhi Again. But guys, for like a relationship ibe great, what points should a girl concede ukuze ethole umjito last mina I think ukuthi ma uyintombazana ne mele uyidelele indoda baba Uyigwajise. uyigwajisa uyifaka umuntu esiphongo ukuthi you one day I will show you fire
Mara beside lokho on a serious note nihloniphane supportane yabo mawugula umuntu akupepe yabo mawugula umuntu angaloga abhiza afuna ukuloga ku Facebook aloga kuthi ukuthi baby are you okay baby what do you yazi mawugula umuntu asho umuntu amabona ukuthi manje uyahamba uya ku podcast buya ngitete yonke indlela nje abe romantic you understand mara njalo izinto eziningi respect understandana nothing much no loyalty guys abafana bayajolela guys abafana ayayayikomoda amaqeda nithi sinkomoda nayo mara vele limited ngela abaningi abafitha yiko umuntu mina into engishoyo ukuthi nje loyalty guys I'm big on loyalty you know and one thing that I've noticed ukuze a relationship ibe strong you don't only need love you understand mele nibe like ne plan united like nibe ne future you understand yenza ama future plans you understand and nibe ne ukuthi beba sobhema ingoma ubhema yango like ayikuthi umuntu maybe ingoma like mina ngihlezi nibe ne plan and like nibe nendlela yokuthi nifeze into enifuna ukuyenza hayi ukuthi umuntu every time abe bhemi happy every day every 30 minutes yabona ukuthi umuntu and ukuthi into ebhorayo mawuhleli nomuntu okhona uyathula hlale ekhoneni abe busy negroup ngenxa yani ukuthi ufuna ukubhemi happy manje kuza bheka unayi2 rand hayi nge2 rand la komsiza mara njengenza nsazibona izikwathi zabo gelejozi ziswisayo yini I feel like manje we are both like we are all maturing sesiyakhula I understand and siyabona ukuthi izinto zesquad azisindawo because of niba ayiki friendship yabantu abayi6 guys ayiki friendship yabantu abayi6 khona lethu ehlezi close and laba abanye bayahlebana wonke umuntu okwisquad uyahlebana that's the problem you understand and ukwisquad sakho uyakhona ukuthi ube sesquad nomuntu and lo muntu akakuthandi like ufuna ukucekela phansi akumoshela izinto zakho no very quad mina I think ukuthi manje sesikhulile manje siziyekeni izinto zeyiquad kodwa ifana sinforced and stuff ifana mature and stuff and the foot is not like isquad zenu ziyabasela iquad zenu ziyabhora nidume ngokubamba amabhantshi nokulala nabafana anina future isikolo nothing nobaleke ezindlini hayi mawuzoba laba bongela ababhanka besiyabona ama boyfriends yini yabushisela hayi guys mina nami ngake ngayenza leyo nto mara baze beyekishola abantu baze beyekishola angijudge umuntu sometimes mara mina ngiyangabhanka shem ngaye emfaneni angifuni uqamba manga and njengoba bengibhankile ngaye emfaneni nga-enjoy yo hayi nga-enjoy I don't regret angikhulumi ngephatha nga-enjoy like nifile Netflix and chill yebo sachilana mina ngicabanga ukuthi ngikhuluma ngani kanti mangithi sachilana I mean sachila like sahlala so yena bekahlele embedeni mina bengihlele esitulweni ikhuluma yabona angithengeli McDonald's yo nalaba badlela amabheka mina nginomngani ngitshele ne beka umngani wami kudala you understand nokungitshela ukuthi yena unomunye inkukhu unenkukhu yinye so ayicuthayo inkukhu yakho niyamthengela ama-Burger King nananina in return ubhadala ngecake yabo keke la and I think ukuthi like ngeke ukuthi udliwele ukudla mara hayi just for food guys just for ukuthi abanye bedlele i-flavor nepipe mara mina I know what I've had ne khona story ngizile wathi abafana maseba dayiwe mabebodwa bayethi izinto batsho bayakhiphana balinganise batsho wena yakhe incane hayi wena yakhe incane bana nabadlanayo abafana khuluma igama mara yakika yayazi sonke siyayikhika wongafuna ukukhuluma igama nama ngeke ngikhuluma igama
thina sibazi la azibonke bedlane phambi kwethu besipenkane sithi what the f wena wazi wena yenzayonayo lamehla bonokuningi mara mina I think nabo pastor abalala nabantwana yo guys your topic leya guys like I feel like yabona ne topic here rape is very sensitive, you understand? It's very sensitive, and Mina, the only thing that I can say, guys, would see I sympathize with everybody that's been raped. It was not your fault. It was not your fault. Let's see. It was never your fault. It was never your fault. It will never be your fault. Don't be afraid to talk about it. Get help. You understand? Because rape, it's very common and it's something that is happening in this world. And whether we like it or not, it can happen to your sister today, can happen to your mom, can happen to your grandmother. The trauma never ends. You understand? And eventually those people... Even though my social way, and those people... associate nabantu, you understand, or sebesaba ukuthandwa, they don't think ukuthi love actually exists because of you understand trauma, so I just think ukuthi at this point, like, we should support people who have been raped, you understand, and Mina Shama, just know ukuthi you're loved by me. I love you guys so much. But as for Amakelis, do you think ukuthi umuntu eze-rape, isn't it a point of ukuthi umjida beso lesikhathwa icini inyama? Even if wayikidala guys, inyama, it doesn't give you the right ukuthi ufake into yakho phakathi komunye umntwana engafuni. No means no, guys. No means no. Ukuthi uvumele amajida akho edle cherry yakho. No, like a lot happens, you understand? And Tina, we live in a generation, let's say vumele izinto eziningi ukuthi ziyenzakala, and we're making those things a normality now, you understand? And I feel like umthetho awusathathi izinto serious. Exactly my point. Because even noma ungayo report ukuthi urechiwe abathathi serious. And it doesn't matter ukuthi bogqoke, even if bengihamba ngepenti, for the fact ukuthi you have no right to rape. You understand? You understand? You have no right. Ngisho ngahamba nginqunu. You don't have a right ukuthi ungifake into yakho ngingafumanga. Nokungispenka nokungibamba. Exactly. And people have normalized that thing. It's actually wrong. Khona nalento lokuthi mawuhambe esitradeni abantu bathi that is rude, guys. Boys, we're not dogs. We're not dogs. Honestly, iyabora. Uthi nje yakini uyibiza kanje. Yo wena usathi nje yakibo abakhuliswanga kahle. If you're a boy, guys, ukuthi ulanda intombazana. Shame on you. Khuluma naye kahle. Shame on you. Ungathi intombazana mayithi ayikufuna ukukhuluma nawe uthi vele umubi. Vele ngafika. Bongizamani mara. Already uzamekile impilo bese zozama mina. Hayi abafana bayabhora shem. Uvela ushelo daka boy. Ngelizwi thokula bayabogela abantu mabeshuta bevula amakhwapha uthole kule makhwapha ngaphansi kwelithi ngehygiene yakho. Igusi ekhwapheni. Yini igusi? No shaving. I think it's preference, guys. Abantu bane preference yabo. Abanye khona abantu abashaveayo, abathandayo ukushave. Khona abantu abangathanda ukushave vele. Doesn't mean ukuthi abengagezi. Doesn't mean ukuthi abengagezi. Nje khona abanye abantu abangathanda ukushave, and khona abanye abafana abathanda amantombazana angashave. So yeah, it just depends ngawe. But then for my guys, prepare. Mele shave. Amchita mele shave. Umchita. Mele shave. Mina, I don't know, as long as it's big. Hayi linganye pensela. Mina ngithi guys yo, ngikhohliwe. Hey, amathithi wagangile. As long as imnyama. Agangile amathithi. Inama veins. So, but when I prefer shave or ngashave umthi. I shave. I shave. I shave it. Ngicabanga sengomuntu onamakhwapha. Because uma ugcina inwele ekhwapheni. Uthi yakhotha. Uthi yayikhotha inwele sale nenwele umlobeni. Abashishe umlobeni. But thethu ngaluginga inwele. Hayi bro, ingene ngamkhafulela ngale spong. Yayikhafula mara sesemlonyeni. Khafula. You watch it Mr. Kazinywani. Yes, ungcolile man. Ungcolile boy. Hayi.
But I indoda mayishave guys. Mara like okay, even if like you're not a gent othanda ukuba nepaloni like elentuzeni. Like if mawushave ke like mawuthanda ushe maybe awukho comfortable ukuthi ibe smooth. Ibonakala yona yodwa. Just shave ushiye ezincane. Ayi manje ihlahle lingane. Thola ukuthi lapho umuntu wakho unento engaka sekumele sidinge ihlahleni manje. Sidinge. Mawuthi chaye job ubisi. Yo, somebody idinga mama neinwele. Sis. Yo, vele ubamba inwele. Mina vele I think ukuthi umfana nje. Umfana oshaya lento kamnandi mele agqoke iteki le-10 guys yo. Yebo. Njenga namhlanje zo. Sometimes asigqoke ibhruku le-Nike eli-blue yabo. Nama into lena le yaphansi white. Abe namahloni agqoke isigqoko ukuthi nawe ubonisa abantu ukuthi that's my man. Umjito okuthanda kumele blush vele. Yes, too much. But every day. My God, smile. Mina I think ukuthi umfana mawujola naye ni every day mela compliment a guy. No more class. No mubi. Athi yo baby kodwa manje umubi. I feel like umfana nomujola naye mela kushele still. A compliment. Actually ama nice things like oh baby look at you. Yo baby. I wish. Hayi indoda eculayo ngeke. Hayi mina ngifuna indoda eculayo. Cabanga seyibhekisa lapha. You don't know what you did. You did it to me. Mfana nje mela be sexy guys yo mfana. Mela be clean. Yo mna ngiyawathanda Umjito kumele be nomkhaba ebeli. Six pack baba. Six pack tall. Hayi into zoba. Akhona manje lobona athweleyo mfana inkinga akazi wathola wahlangana nabo. Mfana yellow bone. Phinde kuhlome. Kanti uzangathi hayi wena lo ngiyambona ngathi ukhulumela kweyiphi indaba no? Ichiche phone. Hi, Naomi. Anyways, guys. Please try again. Yo, niyabona abosiri benu baphukile. Sebekhuluma ezinye izinto. But like guys I would also like to make a special shout out to us. Yo guys, we are pushing. Good to see the content. We are pushing. We are trying our best. Shout out to us, guys. Every time we shout out, Nina, no. Today, shout out to us. Guys, yo. Damn. Nalento guys ukuthi iqiniso yini ukuthi umfana yakho uthele ugirl drop. Yes, please guys go to the comment section. Comment. Umfana yakhona na cause kune debate la lesiba nayo as ama studio members ukuthi umfana yakhona na ukuthelela intombazana drop. Because mina ngithi yes bayakhona. I think both ways bayakhona ukuthelelana both ways. Umfana yakhona uthelela intombazana nentombazana yakhona uthelela umfana. That's what I think. So abanye bathi bona umfana akakhona ukuthelela intombazana. So I don't know. Comment down. Please comment, guys. Dropati yavisukisele from my periods yabo. Periods? What the fuck? Yeah. Periods. Ungagezi uTamantombazana likwazi ukhe. Maranana abafana abopipilezwe inkinga layo osendelo omkhandlu. Ufuna ukunika wonke umuntu uzoyeka kanjani ukulisa abantwana. Mele uphake endaweni eyi-1. Ifana neshule isingena kuyo yonke imbobo and izongena raw abathanda ukucondomize and then nilala nabo skomota nabo sisofi nabo ayikuthi siyazivikela le mara nani majida ni wrong. Yeah, and mina I think abantu abaqala idrop amajida really HIV I think amajida babelethe emhlabeni amshove. vela amajida yiyo yonke into wrong abafana. Yikho ngiza abafana amasenda yafana. Nenqondo ziyafana. Yo guys, bengithi ngathi bazala ngomama bayi-1. bengithi ngiculele ingoma ne. Le ngoma ithi
amathanga wafani imibala miningi yo guys ne khona ngibona amathanga akhe guys I'm not happy ngequality yamathanga wenu yo I'm really not happy abangeli behlile uzimaintain amathanga no like I think maybe like umuntu engimkhulumelayo ne she was actually fat ne like she was chubby she lost weight because of smoking weed you understand and like she had like nice skin you understand so shukuthi I think it's the weed emoshi skin sakhe or something and a red flag ugelo obhebukwayo Yes, guys, mina guys angibajudge le mina ngijudge impilo inzima mawuthola isikhathi uhambe nje ngempela like serious noma kudlula umuntu yahusha nje wena ugayi guys mina ngijudge mina nginesnave ngathi sengizosibhema ngine-stress eziningi kakhulu mina yo ngeke yo but ngathi nebenzini sizobuya isnefu siyasiza yeah isnave siyadaka guys mawusifaka la uba dizzy so round na chomyo right 1, 2, 3 what 1, 2, 3 shake ya move it yabo Tuthathe kumalume le nto athi shake yo but then what I'm saying is that guys oh guys and I also heard ukuthi masturbation is healthy so masturbate guys masturbate So is it healthy for the guys or I think both it's actually healthy to masturbate so masturbate guys instead of having sex but if it's sex iphathisana ngama kidney problems so sex is healthy njena no sex is not healthy sex is not healthy phela kuyowiswa kumuntu sex akuyowiswa kumuntu mara sex is not healthy but it's something about the kidneys something about the spine there's some I think they get I think people get cancer actually due to these things sex so people should stop having sex and just masturbate yes ama-toys akhona ngizonibonisa mina uthathe ngaphi ngizoniplaka I would like to say please put in your orders for the dildos. We are selling different types of dildos from large to small and extra small is available. Extra small is available at limited but in edition only 10 are made. Yes extra small. Get yours early. Get yours now and stop having sex with boys. Yo guys, it's your girl Nostra Finesse and I'm back and I'm beautiful. Today is us a fun house. Don't forget to come and drink with us, but you must come with your own drama. And my girl Mati is gonna be emceeing tonight for you guys. I need to tell you, bamnandi bafana sikhathele kube something new uthi the next upcoming episode for Amaki. Oh guys, and as you know, feel free to come through for Ama Girls Talk, you understand? I am your host, so you can text me up on Facebook if you want to join an episode at Nostra Finesse. You can inbox me. Yebo, would love to have you guys. All types of girls allowed to come. Guys, today, please send money. I'm sick. Send money to Steezy's account. Please don't any money. As you can see, even the energy levels are down. So please, Steezy, please for your account number. For Rima. Yeah, but for Rima, send contribution. Money. Even £2 is allowed. No. Eh? £2 for hope. Yeah, but KFC. How? Add £2 for hope. Anyways, guys, it's your girl Nostra Finesse. See you tomorrow. Yes.